Yeah, sesigcina izwe lilahlekelwe kakhulu amaciko kaMaskandi, okuwusicebi noGupta. Mhlampe yini ongathanda ukuthi uyisho kuleyo ngosi leyo? Msakazi ngingakangeni kule kaSicebi noGupta. Sure. Ngicela ungikhumbuze. Yeah. Ngisafuna ukudlulisa ngokukhuluma ngomhlonishwa uMeya uNgwezi. Okay. Kanye nomhlonishwa uSikhakhane uMavava. Alright, okay, sure. Kodwa angiqale ngale kaSicebi. Sure. Msakazi njengoba ngisho ukuthi ngiphuma eMnambithi ekhaya umculo. Sure. Nami ngiyiciko ngokwami. Sure. Yabo. Mhlambe ke before mina indlela engikhuliswe ngathiwa mawubingelele umuntu uyayimbingelele ngendlela uyazi ngayo. Sure. So ngisho nje ukuthi msazi ngithi lashone langa lashona lendaba zalo lashone langa lashona lendaba zalo lashona kabuhlungu langa lashona lendaba zalo. Ya msakazi futhi ingoma le ile ekhishwe uLimit nayo. Okay. Evalelisa iqhawe uSicebi. Sure. So engingafuna ukusho msakazi ngifuna ukudlulisa my condolences to emndenini wabaDlamini eMsinga kaSicebi. Yeah. Abafana besebenzisana nabo bonke laba esidume ukuthi sibizane ukuthi amagidangoma. Sure. Nayo yonke nje imboni i-industry kaMaskandi, umusic wonke especially i-genre kaMaskandi. Sure. Ngizoqala ngikhalise kakhulu umkhandlu waseMzinyathi oholwa umama uMchunu since eyimeya we-district enkulu yaseMzinyathi la uSicebi akhe ngaphansi kwakhona. Sure. So kwaku-2009 la waqala wahamba khona uMgumeni. Sure. uMgumeni wayesenquthu-ke ngaphansi kwawo futhi uMzinyathi. Sure. Waphinde futhi wahamba uMtshengiseni ngo-2015 phansi kwawo futhi uMzinyathi. Sure. So njengamanje sekuhamba uSicebi ngaphansi kwawo futhi uMzinyathi. Kodwa-ke sekuhlukeka umasipala ngaphansi kwababa uSikhakhane. Yeah. Umeya waseMsinga. Sure. So ngaloko msakazi ngithi nje abaduduzeke ubuholi bonke bomkhandlu waseMzinyathi, ubuholi bonke bomkhandlu waseMsinga oholwa ubaba uSikhakhane. Sure. Abangani nomndeni omakhelwane sithi abaduduzeke abalale ngenxeba. Uhambile uSicebi asimkhululeni sizomkhumbula nengoma zakhe ezimnandi njengaleshisa ikhoda njengamanje le ayicula noMenzi. Wentombi ushela kanjani. So asibambeke msakazi. Kodwa nje sidlulisa nje ukuzolana kakhulu nomndeni nabathinteka kakhulu engozini ethe yehlela umndeni wakaDlamini negenre yonke nje kaMaskandi msakazi. Yes. Elilodwa lakho sovala will be the word of thanks noma mhlampe nememezelo ofisa ukuyidlulisa. Msakazi ngifisa ukubonga kakhulu umphakathi waseManguzi womhlabalingana kuWard 1. Sure. Yabona msakazi into enzelwe uWard 1. Yeah. Ingikhumbuza ngomhlonishwa uNgwezi. Umeya lo waseMhlathuze. Umeya waseMhlathuze msakazi wala eManguzi kuWard 12 lapho kaMshini. Kodwa umphakathi waseMhlathuze ubone njengomuntu ongabasebenzela. Sure. Bamthatha bamenza usihlalo wesiyingi. Emva kwaloko bamthatha bamenza umeya wakhona. So ilento eyenziwe umphakathi wala eManguzi kimi ukuthi ngifika ngisuka eManguzi ngisuka eMnambithi ngizohlala eManguzi bangamukela bangibona ngumuntu oyithanda inkatho bakhathelele abantu umuntu loyali eqenjini. Bangenzela iqiniso bathi angizami ukuyofesa ku-PR councilor ngizobuya ngizolekelela. Futhi kahle kahle ngizokwenza mina la emphakathini waseManguzi ukuthi ngizoflower back. Ngifike ngimncane bangikhulise. So njengamanje ngizobuyisela emphakathini abangenzele kona. So ukuthi imali ezolitholakala ayibuye iyosiza kuphi emphakathini waseManguzi. Usize ezikoleni ingane ezingenayo uniform ezingenacathulo. Usize umndeni olala ungadlile. Usize umndeni onethayo ongenazo izindlu sibathengele uthayela. Usize wonke umuntu ozobe edinga ukuthi alekelelwe ngale ndlela azobe ufuna ukulekeleleka ngayo. Ngabe ufika esikoleni lo register ukufunda awunamali uzohamba uye laphana ku-PR council uMvilasi uyocela usizo khona. Bayangazi-ke msakazi ukuthi noma kuthiwa kushoniwe noma kunjani iqembu siyahlangana nalo sikhiphe omncane sihambe sobona lo mndeni soduduza lapho kusuke kushonwe khona. Sure. Bese ngicela sengiza lapha umsakazi ukuthi kumhlonisha uSikhakhane uMavava. Sure. Usihlalo we-constituency yalapha eThekwini Central. Durban Central. No ngizocela kumhlonisha uBulawayo umongameli wethu ukuthi
Cela nje ukuthi umhlonishwa uMavava eke eze nje ngapha eManguzi evakashela amarenke la wethu la emhlaba yalingana imbazwane noSithemelele nala eManguzi. Yeah. Nje kweke sizobonisana ukuthi i-black business empowerment when it comes to taxi industry. Yeah. Singasebenzisana kanjani nosomatekisi laba abithi since thina siwosopolitiki. Alright. Ukuthi siyacela ukuthi mhlambe mawuthi khona la siyakhona kube khona ukusebenzisana masiqashe imoto zabo. Yeah. Naye kube khona abengcenye naye kube khona into ayibekayo ukuthi njengoba esembonini yamatekisi naye. Sure. Ibuphi mhlambe singakwenza ukuze sikhulise ukusebenzisana nokuxhumana nokuxhasa imboni le yamatekisi ekhona la yaManguzi ngoba phela iphethwe abantu abamnyama iphethwe yithi. So siyafisa ukuthi nathi mawukhona izinto ezizenzayo noma amarali noma yini bese kuba ukuthi siqhashe bona basihambise la siyakhona. So sizocela nje ukumhlonishwa uMavava lapho ekhona mhlonishwa. Ngizokhuleka nokumhlonishwa uBulawayo ukuthi siyacela nje ukumhlonishwa akeze ngapha azosihambela emarenkeni la eManguzi sizokhuluma i-black business empowerment ukuthi silekelelana kanjani sithuthukisa kanjani imboni yethu yamatekisi azosilekelela kulokho. Yes msakazi. Sibonga isikhathi sakho mhlonishwa. No, ngithokoza kakhulu umsakazi. Ngesikhathi sakho ngiyabonga kakhulu into ongenzele yona. Ngiqala ukuxhumana nawe. Ngithola inamba yakho base bethi hayi uyakhona ukuthi usisize. Ukuthi ngipostele kahle ama-post enkatha. Sebenzi okunye ke msakazi okugcina. Nginosihlalo wami la ubaba uTembe. uBJ Tembe okuyena candidate wakwa Ward 1. So njengamanje ubhizi kunama-program awenzayo awenzela umphakathi. Njengamanje kunesonto elalicela ucingo. Uzodlulisela ucingo esontweni nesonto. Kunemndeni futhi-ke omthathu odinga amathayeli ongafuleliwe onethwa yimvula. So ubaba usihlalo wami-ke ubhizi nalo ma-program uzohambisa othayela uzohambisa ucingo esontweni. Futhi-ke iqembu lenkatho yalazi ukuthi lalidume ngembewu nangamakinati ukuthi kuyalinywa kuyatshala umhlabathi ukuphila kusemhlabathini. So uhambisile-ke u-candidate wami ubaba uTembe imbewu emphakathini wajabula umphakathi usawudinga futhi ezinye imbewu namakinati. So ngemvume yakho umsakazi-ke sizofika futhi senze esinye isikhathi la usihlalo wami khona ubaba uTembe ophinde abe u-candidate wakwa Ward 1. Ukhansela u-candidate uzobuya naye azochaza ama-program akhe asewenzile nalandelayo ukuthi yena umhla ka-4 abantu bamthembe bazokhumbula umsakazi abantu ukuthi he's a former policeman, state policeman. So indaba yokunakela umphakathi uyayazi. Indaba yokuthi umphakathi uphile ngaphansi kwesandla esiphephile uyakwazi lokho. So uzoqhubeka-ke nala agcine khona umsakazi ukuthi yena ayekwenza esesiphoyiseni wayekwenza ngoba wayivikela umphakathi ukuthi umphakathi uhlale endaweni e-free from crime. So njengamanje useshintsha igiya useyipolitiki nakhona futhi uzokwenza izinto ngendlela uzophatha imali zomphakathi ngendlela akukho corruption ezokwenzeka akukho ukungcola ezokwenzeka. Sanithembisa msakazi bamelile abadala ogogo abesilisa nabesifazane mina kwi-youth ngikhona ngizoyimela i-youth yonke. So enkatheni sibhalansisile msakazi ngikhona as PR candidate ngizomela i-youth naye ukhona ngapha as ward candidate uzomela umphakathi wonke as a whole. Ngiyathokoza kakhulu msakazi. Sibonga kakhulu isikhathi sakho. Siyakuthokoza kakhulu. This is Manguzi Region Media. Sibonga kakhulu isikhathi senu ohlelweni. Siyabonga.